Hi guys, namhlanje ngize ngokunye guys ne. So guys, namhlanje ngize ngencwadi emnandi. So like guys, incwadi emnandi nayo isuka ku 1000 rand ne iya ku 300. Guys, isale lena yango April phela. Isale enkulu cabanga sikhiphe 700 rand yonke. So like guys, isale icala namhlanje nge7 April until nge8 April guys. Ngicela ukuthi nani ithole le products ne. So like guys, incwadi emnandi like isebenza kulaba like aba applyela imisebenzi nalaba aba applyela ezikolweni ne guys. So like isebenza kanje le product ne. If like maybe you apply emsebenzini, maybe u apply maybe ne laptop yabona. Yonke lento ebhaliwe ku laptop, yonke lento ebhalayo uyayithatha uyibhala ephepheni, ane? Mawuyibhala ephepheni yonke into noma kunabo khoma, kunabo what uyabhala yonke lento leyo, yonke into like funeka i-handwriting yakho uyibhala ephepheni. Then mawucedile uthatha le products guys, uthatha le product uyithela lapho ephepheni ne. Macedile uthatha umentshisi uyalayita le phepha. Mayiloku like ishunqa lento lephuma lentuthu uyayikhulumisa ne. Ukhulume usho ukuthi wena zibani like uyakhuluma yonke into ebhalwe lapha ephepheni, uyayishaya ubhizi uyakhuluma. Mawucedile khani uzoclicka usend ne, usend application. Lapho kena umuntu ozoyivula le application yakho ozoyifunda uzodrankwa yile ntuthu beyiphuma mawushisa le phepha ne, izomdranka. Then eventually wena sowuqashiwe or sothathiwe esikolweni guys. Trust me, le products iyasebenza guys. I product iyatholakala kumkhulu indaba ezithene guys. Now ama number wakhe guys, ngicela ukuthi nixhumane naye nixoxisane uthole i product yakho eseselini guys. Ngiyacela nisebenzise le products nizobona nani umehluko empilweni zenu. Ngiyabonga.